UShembe njengebandla usedide abantu abaningi abangesibo abalandeli bakhe. Labo abadidekile badidwa ukungaqondi kahle ngemvelaphi yaleli bandla lamaNazaretha. Balahlekelwe ulwazi maqondana nenjula yaleli bandla phakathi kwezinkolo ezikhona e-Afrika. Ibandla lamaNazaretha seligxekwe kaningi ngabantu abalandela inkolo eyimpucuko yaseMpumalanga naseNtshonalanga. Okubi nje ukuthi basekhona abantu abalibukela phansi leli bandla ngenxa yezambatho zabo zabazalwane bakhona lapha eNazaretha. Abalandeli bakaShembe basabhinca amabheshu nezidwaba nongiyane beze endlini kaJehova. Bakhonzela nangaphandle kwezakhiwo bese abantu bengaqondi ngentando kaThixo. Bakweye lokho bagcine sebethi akusilo ibandla likaThixo leli. Kunaloko leli bandla liyanda nsuku zonke liyadlondlobala, liyanda, zonke izintaba zimbatha ingubo emhlophe. Nkosi Jehova, siyasondela kuwe Mkhululi, thina esiyinkasa kaDingane, siyazibika kuwe Mhlengi, thina nezono zethu zonke owazihlanza ngokufa emnqamlezweni. Siyasondela kuwe Mkhululi thina esiyinkasa kaDingane. Siyazibeka kuwe Mhlengi thina nezono zethu zonke owazihlanza ngokufa emnqamlezweni. Kasinayo enye inkosi yezulu. Nguwe wedwa Nkosi Nyazi lwezulu. Nguwe wedwa ndodana yokunyazima. Owasilwela nomubi waze wahlulwa uSathane. Ngokulenga emnqamlezweni, Mhlengi wezono zethu hlala nathi ndodana yezulu. Usihlenge ezonweni zethu. Usikhulule nasekuboshweni kwethu, wena Kristu wethu, oyiNkosi yabo bonke abantu. Sihlenge Mhlengi nomkhululi wethu. Nakho siyagida phambi kwakho Nkosi. Siyathokoza Jehova ngokusihlenga kwakho. Wena Nkosi onganqotshwa. Siyacela hlenga namakhosi oselwa.